Indlela nje abantu besilisa nabesifazane badalwe ngayo, badalwe ngendlela engafani. Abantu besilisa badalwe ngendlela yabo nje bodwa yokucabanga nokwenza. Ngisho bebheda babheda ngendlela ecishe ifane. Ngisho benza right futhi kuba indlela ecishe ifane. Kanjalo futhi nabantu besifazane kuye kube njalo kubo. Ngenxa ukuthi lobo bulili bobubili abufani. Kuye kuhambe kube khona impikiswano ibe khona phakathi kwabantu besilisa nabesifazane. Bese kuba yilona loyo elwela uhlangothi lwakhe, uhlangothi lobulili bakhe. Kodwa futhi kunento embi eyayenzeke. Kuvele kusuke nje insizwa. Ithi insizwa umuntu wesilisa ivele izogxuma izoba uhlangothini lwabantu besifazane. Oluthola ukuthi iyona esikhulumela abantu besifazane, iyona esibona abantu besifazane be-right, iyona esibona abantu besilisa kuyibona ababhedayo. Kodwa uthola ukuthi lo muntu loyo umuntu wesilisa yena. Uthola ukuthi ngisho ubuka amavidiyo akhe, mawubuka kuma comment laphana, yena nje uncunywa abantu besifazane kuphela. Ibona abambona ubuqotho, ibona abambona ubudoda. Kodwa emadodeni ayikho ngisho neyodwa indoda ehambisana naye, ayikho ngisho eyodwa indoda emncomayo nemvumayo. Iyaye ibe yimbi kakhulu leyo nto bafuthu, ngoba angazi ukuthi kusuke kwenze njani mawukuthi ngempela wena uthi udaliwe uyilobo bulili lobo, kodwa wena ubone lobo bulili bubheda, ubone ku-right lobo bulili lobo wena ongadalwanga wayibona. Angazi ukuthi leyo nto lesuke yenzeke kanjani noma yenzeka kanjani, ngoba mina ngisho umuntu wesifazane nje oba sohlangothini lwamadoda, uthola ukuthi ukhulumela amadoda, ubona amadoda e-right kubheda abantu besifazane. Lowo muntu wesifazane ngingamthandisisi kahle, ngoba ngisho ngathiwa uhlangothi lwakho luyabheda, kodwa mawusuke wena uyilolo hlangothi lolo, angicabangi ukuthi leyo nto leyo ungalwa nayo noma uyigxeke, ngoba nawe usuke udalwe wayiyo leyo nto leyo.